Bazalwane sigcina ukuba nale nkonzo kanje bazalwane. Sasikhuluma ngebandla Mthunzi. Uthi liyini ibandla? Sibheka nje igama elithi church. Haleluya. Lithi iBhayibheli ke noma machazwa ke leli gama elithi church bazalwane lisho abantu. Sizovula incwadi bazalwane kwabaseKolose 1 verse 12 and 18 bazalwane. Lithi mabechaza leli gama bazalwane abantu ababiziwe. Alibonge igama lenkosi. Ibandla bazalwane, ibandla. Masikhuluma ngebandla bazalwane, sikhuluma ngabantu umfundisi ababiziwe. Kwenzeka ngathi abantu ababiziwe bazalwane laba esimayo kanje ngathi bona kanti wonke umuntu oyibandla ubiziwe ukuba aphume ezweni bese yongena embusweni kaNkulunkulu. Ibandla ke le uma uphumile ezweni bese ungena embusweni kaNkulunkulu, lo muntu okubizwa ngebandla. Sachaza kakhulu ngebandla kule nkonzo egcina ukuthi akusona isakhiwo ibandla kodwa umuntu okhishiwe. Angifundele fethu Mathunzi baseKolose. Incwadi kwabaseKolose chapter 1 verse number 12. Yes. Nibonga uyise owanenza nifanele isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni. Owasikhulula emandleni obumnyama nwasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. Okukuyo sinokuhlengwa ukuthathelelwa kwezono. Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa, izibulo lezidalwa zonke. Amen. Siyathola bazalwane kafishane la ukuthi ibandla yini. Nayizwa bazalwane lithi iBhayibheli wasikhulula emandleni obumnyama. Yabona ukuze sibe ibandla sikhishwe. Lithi iBhayibheli abantu abakhululiwe emandleni obumnyama base bayasuswa base bayofaka embusweni kaNkulunkulu. Labo bantu ke sibabiza ngokuthi ibandla. Alibonge igama lenkosi. And uJesu into azoyenza ngoba lanziwe uye leli bandla lakhiwa uye uJesu. And mayizolakha amathozi bethu uqala alikhulule emandleni obumnyama la abantu bekhona bebanjwe khona ngoba abantu abaningi babanjwe emandleni obumnyama. Amen. So ke lithi iBhayibheli ke wasikhulula kulawo mandla. Wasikhipha ezweni nayizwa bazalwane bobumnyama. Wasesibeke embusweni wendodana yakhe. Alibonge igama lenkosi. And ngoba esibeka embusweni wendodana yakhe kunezinto makuchaza umbuso nje bazalwane kuchaza umbuso. Lithi iBhayibheli umbuso kaNkulunkulu nguNkulunkulu. Amen. Nayizwa lento bazalwane. And sabanjwe emandleni obumnyama besingenakho ukulunga. Alibonge igama lenkosi. Wonke umuntu bazalwane osahamba emandleni obumnyama akakabi ibandla. Ngoba umuntu bazalwane bami osesembusweni noma selibandla umuntu okhishiwe emandleni obumnyama wasenikwa ukulunga. Alibonge igama lenkosi. Kwangaqedwa lapho bonke abantu ababanjwe amandla obumnyama sebemandleni obumnyama bazalwane babanjwe ilento bazalwane abanakho ukuthula. Nayizwa lento bazalwane kwathi ukuthi lo muntu ozenza okhulula ibandla ozokwakha ibandla wafika futhi wabanika ukuthula. Ngithi wathatha wakhipha ibandla waselibeka embusweni nendodana yakhe. Lapha embusweni nendodana yakhe sathe sithola ukuthula. Amen. Nayizwa lento. Amen. Sithole izibazalwane ukuthula ngoba sisembusweni wendodana yakhe. Amen. Sesikhishiwe emandleni obumnyama. Amen. Sayofaka embusweni. Amen.
Number 3 bazalwane. Sasesine ndani. Sasesine ukuthokoza emoyeni ongcwele. Amen. Ibandla lelo. Amen. Ibandla laselini ukuthi lithokoze emandleni omoya ongcwele. Ibandla. Izothi bazalwane ibandla abantu abakhishiwe emandleni omnyama. Amen. Uzayibona kanjani ingakho make kwafika umuntu onomoya obumnyama wahlangana nebandla kuyacaca. Ngoba laba, oh my God, abalibandla ulithi iBhayibheli ngeke ubakhanyisile. Sike safunda nedo babundlanzi yokuthi sifunda incwadi yeRevelation. iBhayibheli uJesu ngenkathi uJohane ebona isambulo sika Jesu. Lithi iBhayibheli wambona uJesu ehamba phakathi kwezinti ezibala. And wayehamba ebandleni lakhe. Alibonge igama lenkosi ngoba yena futhi ubuye ekwazi ukuhamba ebandleni lakhe elihlobo. Amen. Nayizwa lento bazalwane. And yini ehambe futhi phakathi kwezinto ezibala. Lithi iBhayibheli usuka ibandla ekhanyisa. Ingakho uzothola eBhayibhelini makhuluma ngebandla uzothola amavesi athi nina lokukhanya kwezo. Ngoba masikhishwa amandla obumnyama futhi siyakhanyiswa. Amen. Jesus. Alibonge igama lenkosi. So bazalwane ibandla lika Jesu yilo bazalwane yile zothi lime endaweni yasegodini ucela usenkuma abantu abanokukhanya. Bese umnikazi wayo omlandelayo. Amen. Akasoze wahambe ebumnyameni. Amen. Ngoba uyazi ukuthi ibandla uyakhipha emandleni obumnyama. Amen. So bazalwane tofuselela ibandla ukuthi liyini. Amen. Ngoba kuyenzeka sihambe sikholwa ukuthi amandla ethu mangakanani. Sokhuluma ukuthi bazalwane silibandla lika Kristu. Amen. Ngiyafisa bazalwane singabe sisachitha isikhathi. Sizothula inceka kaNkulunkulu bazalwane.